Ukhehla isililo okamaskandi ophesheya kwey'lwandle e-UK uMthandeni ukhala ngeSouth Africa. Ngiyakubingelela, ngiyakwamukela. Igama lami mina nguThuthukani ngingwakwaDludla. Bathi usomthuthu, abanye bathi uMathindi. Ngicela ukuthi uma usuku lakho lokuqala ngicela usubscribe, ushare, uphinde ukhomente kanye nathi ukuze sikwazi ukuthi sizwe uvo lakho ukuthi wena uthini ngasesayidini lakho. Injabulo ibhalwe emehlweni kokamaskandi okhala iy'nyembezi zenjabulo lapho khona-ke evezelwe ukuthi uzokwamukelwa e-workshop eGugudlamini Park, lapho khona-ke ezobe ezojabulisa abantu bephinde bemamukele futhi bembongele bemhalalisele ngokubuya e-UK, lapho khona-ke abonge khona osomabhizinisi wathi bengingazi ukuthi ningithanda kanje e-South Africa. Kanti uzokhumbula ukuthi-ke ekuqaleni besikade sithi ubalekele impucuzeko, njengoba uzokhumbula ukuthi bekuwumcimbi omkhulu ebekade kulwela ukuthi akekho ngani kuwona, isiphi isizathu esidala ukuthi engabibikho. Njengamanje-ke kucacile ukuthi-ke njengoba waye phesheya kwey'lwandle, wayehambela iy'ndaba zakhe, wayehambela ukuqashwa kwakhe. Ukuvezile futhi ukuthi uyafisa ukuthi nabanye abaculi befikelele kweli phesheya, abafaniswa naboKhuzani, abafaniswa noDumakahle, abafaniswa naye-ke uSicebi. Uzokhumbula ukuthi-ke uMthandeni sekavume ngenhliziyo yakhe yonke emhlophe evulekile futhi ukuthi-ke abaculi ekuyibona abaphethe ikusasa lamaskandi uma bona bephelelwa amandla kuyoba uyena-ke uSicebi noDumakahle. Lokho kuyinto enhle ebukeka ithokozeleka futhi ngaphansi kwegama lamaskandi eliphinde livele kuyena-ke uMthandeni. Ukucacise ngokusobala ukuthi-ke impi yakhe nekakhuzani ayikho ebalazweni njengokuthi uyifake enhlizweni. Impi yakhe noKhuzani ayikho ey'nhlizweni, akuyona inzondo yeqiniso, ukuncokisana nje njengey'nsizwa. Kanti-ke ube sencokisa noDlubheke njengoba ephesheya kwey'lwandle, enzela ukuthi abaculi benyakaze bekwazi ukuthi-ke babonakale phakathi kwabantu. Kanti uzokhumbula-ke ukuthi umaskandi njengamanje uzokhumbula ukuthi-ke uyilona ibhizinisi. Uma-ke usushabalala phakathi kwabantu kumele bephinde bekubuyise futhi, kanti-ke uma bekufaka egemini nawe-ke kumele ube phakathi. Kuvele laphana-ke irobhothi abesethi khona-ke uMthandeni, leli ngeke lize lilunge e-South Africa. uDlubheke ngalishaya ngo-2 feet osheshayo onqingayo. Uyacabanga nje u-2 feet kaDlubheke eseshaya lela robot. Irobhothi lelana-ke irobhothi elihambisa ukudla uma ngabe ku-odile ngaphesheya kwey'lwandle kusetshenziswa lona kakhulu. Angazi noma liyonga noma kwenzakalani, angeke ngize ngikhulume ngaloko kakhulu, kodwa-ke amazwi aMthandeni athena-ke oDlubheke bangalishaya ngo-2 feet chithe-ke ishebo. Kanti-ke uzokhumbula ukuthi njengoba ephesheya usemehlweni abantu kakhulu, akumele kuhlale, asikwazi ukuthi sihlale singakhulumi ngaye. Kanti-ke futhi siyambongela ngokuthi-ke ube sephesheya kwey'lwandle. Kube emva kokuba ephesheya kwey'lwandle kube sekuvela-ke ukuthi-ke noKhuzani ngey-17 zikaSepthemba uyaya, kanti wayekade evezile ku-live wakhe ukuthi-ke engase eye phesheya kwey'lwandle nevisa kade waye-aplayela, okukhomba khona-ke ukuthi usuku uyalwazi. Ube sethi-ke sekuzoya uKhuzani wangampela ngaphesheya kwey'lwandle. Bathi abantu nangu uKhuzani wangampela lo ekade bemfuna. Kanti uzokhumbula-ke ukuthi-ke kuke kwatrenda lapho khona-ke umuntu ethi Niyo ongishutha noKhuzani uMthandeni ngalesikhathi ephesheya kwey'lwandle, kanti futhi uMthandeni ngalesikhathi waye-live. Lezo ndaba-ke y'buye zaphutshuka zathi-ke uMthandeni bekaplanile ukuthi-ke kushiwo kanjeya noma kube namazwi akanjeya. Ngane kwethu, ngiyafisa ukuthi mina nawe sikhulume, sibonisane, sikwazi ukuthi siyibhunge le ndaba sizwe ukuthi-ke uMthandeni ngabe kuliqiniso elingakanani ukuthi-ke leya nto wayeyiplanile. Mina-ke ngivume ukuthi uma ukuthi wayeyiplanile, cha, hhayi, mtholeleni-ke i-podcast azo-actor kuyona, ngoba-ke indlela ahlwitha ngayo ifoni laphana ayibonisi inhlobo ukuthi leya nto bekwa amabomu, noma-ke indlela esimazi ngayo angazi. Kanti uzokhumbula-ke ukuthi uKhuzani eyaphesheya kwey'lwandle nje uzobe ehambe nabaculi bala e-South Africa beyomela-ke usuku i-UK isintu, lapho khona-ke bezobe bedlala live nabaculi base-South Africa. Siyabonga-ke ukubona-ke abaculi bamaskandi bethuthuka kanje noma bekukhuphukisa ngale ndlela yokuthi umaskandi awusabukeleki phansi. Uzokhumbula-ke ukuthi-ke ibhinca kade kuwumuntu kwazi ukuthi umuntu ongafundile, umuntu futhi-ke ekufuneka abukeleke phansi, acindezeleke ngaso sonke isikhathi. Laba baculi bakushintshile konke lokho emva kokuba-ke uMroza wahlukanisa unyaka, kwalandela into encane, kwalandela uKhuzani. Kanti ekuqaleni babekade bezamile-ke uShwi noMtekhala, kwanhlangaza umoya nomoya, abazange beme lapho, noTshatha bazamile ngakho konke okusemandleni. Mina-ke ngane kwethu ngiyafisa ungilandele ey'nkundleni zokuxhumana, ongabe uTwitter, uFacebook, u-Instagram, uzolandela yona nje iGcokama TV, kanti ku-TikTok yona futhi iGcokama TV. Mina Thuthukwana kwaDludla sengiphuma kanje, ngiyakuthanda.